Bangireporta bathi ngiveze kumoya. Bangivala ukuthi ngigift ecabanga ngingasagift. Angikhohlwa vele ngizokhohlelana. Wena. Bangireporta bathi ngiveze ibele. Yabo ngigqokile guys. Ingubo le, idress ile dress. Oh, sanibonani ave ngikhohlwe kubingela. Sanibonani guys. Ngeke. Angifuni nje wenza icleavage guys. Last time nje bangiveze bathi nje mina nje ngiveze ibele wa gavalwa. No. Ilezinto kade isemotweni. Why ungayi live? Why ungayi ku live yabo abo? Angithi eyami nami le. Angithi eyami nami le. Hayi banje 360 and 10. Oh. Wasifusela thumba. Uma kube ushalo afuse kwakhe Tommy. Hayibo ngeke. Hayibo. Mediniwe futhi. Guys, please like my life. Like me ngasekushiwa. Thank you Mindlos. Please like my life guys. How was akafika na ku 10k? How? Yang pretender nini? Chomi yenzake phela. Hello. Hawu ngithelele eqaleni ngicongithelela nami. Ngozukhuluma into engazi ngiphathe ngathi ngiyolala. Ukhuluma into enesense. Taba. I read more purple dresses. Oh my god. Manje lokudla ngoba u-order kuzoqedwa uba. Ungangiqedela ama-flats ungawadla la amanye. Mina ngibuza ukuthi ngoba u-order lokho ku live fridge uzoqedwa ubani? Angilidli ipapa. Hayi bengithi angibuzi. Angilidli ipapa. Ngizwela ukhuluma ngopoloni futhi uthi upoloni angazi uzokoma. Uzowoma ubaba ngabe ukuqwaqa. Kuyafana phela ayikho nje lento yopoloni lapha sinayo thina. Ubaba ubezoqwaqa okusalayo. Ubaba unayo phela yena. Tap the screen. Why cela ukufika 100k before I add a panel because I know I'm going to have a panel. And how much imuntu wakho, how much ini wazojwayela kabini Vuglig. What's that? Stupid bitch. No. What's in bonzo ngizoyivala ngani ngoplastic? Cranberry. Plastic into ezolunga la. Ungangijoyina indaba yeqheke yezwana. Uthi ngifake lona. Ngoba ngilona. Foil. Ngifaka lo. Manje lo ngikhipha phinde ngimthi kanje. Will it make sense? Okay. Kodwa clean loy. Besiphethe ngawo. Kodwa udla wedwa vele upolo ngawungcolile. Uqofela nawo usazowudla mase ubone ngayo. Uzongifrayela wena ngithanda ukufrying. Uzoyifrayela wena. Awufrayela wena kodwa sisi. Bengidlala mfethu ucele kuba ukudlala ungazongitshela ubudlala bucele bani ukudlala wazongijoyina indaba yengono. Uzongijoyina indaba yengono emhlophe. Cha shame usuyayibhubuda la mashampe. Masemanga kakhona. Thank you so much. Thank you so much. Like guys, tap the screen. Please let's get to 20k now. Cause bengifuna ukuthi before kushayo 2 sibe sisiku 100k plus. If that's going to be possible. Nge spade. Chomi sokuthenga utshwala. So yenza abafana abathenga utshwala. Bengivulele la ngoba bengifuna impahla le. Guys, mina ngibuza lokudla ukuthi sokwenza njani lokudla kusasa noma ngiphathe bakho. Mina ukuphatha emsebenzini uphathela ilokho njani abangani no fruit. Khona uboss phela lo. Ima leyo nto le lokho kunye ukudla lokho club kuyini lokho amanqina lawo noma ilambu. Akona inqina lona ilembu imlenze ngihlulekile ngidla. Imnandi kabi. Hayibo udlile yazi ukhara usekho usekhulu kanti
Thank you for 20K, guys. Let's get to 30K now. Emma, I can explain. Oh, wow. Okay, guys, hello. Natasha, what's up? Natasha. Okay, guys, how was this? 24K? But like, can we please get to 30? And then after 30, siyago 40. And then after 40, siyago 50. But I go 50K. Angeke ngisalibele ngicela ngizobe sengiyanitshela after that. Thank you. Tap the screen. I'm not gonna have a panel. Okay. Okay, like my eyes. Ooh. I can't. I saw you, Miss Calls. Yeah, Vanna. What's that? Yeah, Vanna. I'm Miss Calls and. Yeah, Vanna. Huh? It's happening here Friday. Frozena uphayi. Ufuna ukwenza emsebenzini? Hayi bomele sudle soba u2. Awukho mnandi modle emsebenzini. Hawu, utshela ubani? Ubani mangazi ngawuthe isakhona. Kusho mina. Yindaba mina ngidla ama-drumstick kodwa vela lingani mancane yabona mancane. Jamenge othenga last minute bengazi ukuthi ngo9 usuku savulile chicken licking yes. Guys, can you please get to 50K? Please tap the screen. And then also please send me some gifts. Like I'm trying to save up for my birthday next month. So I'd really appreciate any support. Kushorenya ukhalela sihamba sonke. Ngeke yashisa mfana yi. Phelile. Akhona. Okay. Indaba ufune ngiqede yonke? Chu. Ibelelani. Angijwayelani. Asingicela sifike ku 100K guys, like ungashaya uthi singafikanga ku 100K ngicela. I'm a gift. Support me. Send me money. I need money. I don't think currently I have like solid gifters, like, but I'm still new. It's been what, 2 months? Yeah, but like I don't have like I'm a gifters engazi ukuthi ngaphandle kwaphiwe ke uphiwe nobani omunye uphiwe umomo akasangeni ever since lion nje shoot wabona kahle ukuthi ngizombankrupt shoot wena ngathi ukuthi ngizombankrupt nje straight ubona kahle ukuthi ngizombankrupt ungafa. I saw him miss call. Hey, Vanna. Hey, Vanna. Shreds. Send your account. I can't do that. Just gift me, please. I can't tell me something. Hey, ngisakuthi one day wathi ngene izizumbulu la. Sikwenzeke izinto. Sifebe nawe mnqundu. Mnqundu enja, omanzi, ojuice yeast. Mnqundu enja ojuice yeast. Yazi yeast, juice yeast lo mnqundu wakho futhi. Onjalo nje uyajuice like drip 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 drip. Mbombo. You know me, I crash out. And when I crash out, I don't be feeling sorry for anyone. But like, I'm not a bad person. Don't be triggering me.
He's gone, relax. Alright, singcono mehambile because ngizomthuka mina and nginitshelela ukuthi ngifunda inhlamba entsha. Ithini? Ungasho ngathi uthuka mina lokho kodwa yitsho ithini? Oh. Thank you, Uncle Bear. Thank you guys for the gifts and stuff. Please, can we please get to 100k likes, guys? Thank you, Uncle Bear. Thank you, Mike. It's ungazongihlafunela isihlama. Usithatha leso yohlamba le. Because ngisho sikhula ngikaze ngayizwa leyo sokuhlafuna isihlama. Uyithatha khona intombazana decrease ajobela ku TikTok. Ingathatheki. Ayazi ukuthi ubani kade ekhuluma ngayo egudla. Bamgudla oh bangasho igama lakhe. Wangena la. Oh, ube uCinderella yena kahle kahle. Athi ungazongihlafunela isihlama ngathi yebo. Yekela lokho but yena ube uCinderella kodwa. Shomi sometimes isicathulo uyabona ukuthi lesi besinikezwa mina. Ngisho besinganikeza wena. No, unless anachomi it was too obvious because even in the search yabona uyawazi ukuthi knows kanjani TikTok. Maybe ukuthi ukhuluma nge-certain somebody uzobona isearch sebebhalile ukuthi mhlambe ukuthi kade ngindaba chomi sebebhalile list amjekef lapha phezulu ukuthi mina ade ngingindaba na ukuthi phela isearch bazobheka ukuthi umuphi umngani wami mhlambe lese mhlambe ngenza story time and then kule story time bayabona hayi ngeke unode esaphakathi la siyamfollow phela lo muntu siyamazi ulist asho 1+1 bahambe bawumtext mase wena Cinderella ngingalisho igama lakho mase sicathulo usithathe usivumele isicathulo singinikeze lesicathulo mfethu yesakho ngizokuphendula futhi ngiyasithatha isicathulo yes ngizoba uCinderella ngizosigqoka. Thank you Uncle Bear. Uthi yasithatha lesicathulo ngizosigqoka yeso ngiyasigqoka kodwa ke hayi wathi athi angamhlafunela isihlama cabanga nje umuntu ehlafisa. How? Leto basale. Angicaze lesi siyiboka grade 10 ikhumbula. Iple nacho mayingicabangisa izinto ezirong esebusuku manje ndiyave ngiyiphuphela yeshini. Crack grade 10 njo. Hayi ave ngiyiphuphela sivalele khoneni si. Ha. Okay, anyways, guys, how asakafika ngisho naku 80. Guys, please tap the screen and like. I mean and gift, please. Thank you. Anyways, ngixoxela uLisa phela indaba phela uLisa ngicela ukuntshela guys, let me tell you ukuthi mina ngangena kanjani ku TikTok. Lisa used to love TikTok. She would come to me, angixoxele ngabo Jessica Mashaba, angixoxele ngobani ngombe lo munyadu umthando usiphokuhle, ubungeve umthando usiphokuhle no more killings. There's a drama, I don't know who and who, Sima. Like he used to tell me all those stories and I was just like, yo bro, like stop. And fundi or anything that has to do with TikTok. And then angwazi mina TikTok nje. Yithi angwazi TikTok girl, angazi lutho. Uthi khela uyazi le sound etrendayo. Ungawathanda bathi siyakhona. And then after that ngathi yazini uthi ngene TikTok. Just nje uthi ngozami ngubuke ngangena ngathi I understand ukuthi kanani la ngaphuma. And then I remember I was in Joburg. Bese ngijwayele ukuza la eGoli because bese ngijwayele ukuthola ama gig ngaleza insuku. Ngaposta le video yami yokuqala. I was looking so cute. I think every time I was wearing this dress. Was I not? Angwazi nje. Kalu is what the fuck? Oh, Pilisa, thank you, Mike. Oh, Pilisa. Oh, nango. I'm a moderator, come on, hey, look. I was wearing this dress. Oh, it's a dress, not PJs. No, it's a dress, actually. It's such a cute dress. These Lola. No, this is a dress. It's such a cute dress.
I've never taken pictures in Guywood. The reason I'm not saying that is because of this. Otherwise, the fabric here corner it's so nice. It's not. I just can't move back because my body is titty and my ass is just out and about. Anyways, so Ilona, what I've been talking about TikTok and then I poster. I bonus wow. Ngaleza insuku bengisajabulela wona nje ama likes awu mengafika 1k likes nje nama views mhlawumbe awu 5000 bengiba right. Angiphathi mengizofika ku 10k kuyaphezulu. Bengijabule ngijabula shem. Namanje ngisajabula kodwa. Which Chicken Licken? Tell me now. I'd like to take you to Chicken Licken. Awu. Zile yabheka yakhona ejuicy emnandini ibheka yakhona. Awu. Ufika ukhethe yona yezwa chomi nama chips akho bafried abomile. Thank you Uncle Bear. Awu. Kodwa ungithathike serious ke. Ikhona le yabheka yabakodwa Thank you Uncle Bear. Why no table for two? Chomi. Table for two khona nje lapha Chicken Licken. Ngeke ngidle mina. Guys, I'm telling you khona table for two Chicken Licken. Table for two Chicken Licken never says no. Never. How ngobani nje. Happy birthday to ya. I think complain on table for two man. Thank you Uncle Bear. Thanks. Okay. Thank you, Bunny. Banlo. Michelle. Hungry Lion. Okay. Sendingene ephaketheni ke manje. Ligma. Hungry Lion ko. Ligma sendingene ephaketheni ngeke ngiyangitapa ke manje ngiyangitapa. Shuthi sesemtapweni straight. Seniyangitapa ke manje. Petros, ngeke guys ukudla endlini lokho. Ungahlali khona uOdo hamba. Petros ukhona table for 2, ukhona table for 4 Petros. Table for 2 khona ucabanga. Ungaya khona yazi iyobheka ngoba mina ngikosho. Father God, I pray to you. I'm a snacks. Need juice. Yippee juice. Oh. Ubodesha phela ngeoroso uyizwa ukuthi njani. Oh wait, ngisathandaza uyangiphazamisa. Oh Njosi. Okay, ngoba ngine when ngafuna ukungisa somewhere like Go Saint. Aman. Around Saint Aman. How Kelly awusazi. Oy Amani le. Awusazi Aman. Oh. Sengekhumbula. Thank you Nolo, thank you Michelle. Why njalo every time when I go live there's someone who's talking about stream sasonwabile. What's the tea? Oh, sibanga kuse News Cafe khona irush hour ikhona plaza ke khona ke. No. Mukwazi uye Chicken Licken uyakwazi uye News Cafe. No, but think about it Lisa. There's no way. Ufuna ukungichaza ngeke okuzomela wenze kangcono Siyakulethi fani la yini wena. Kodwa ungangisi. Kodwa abantu bangangisi chomeke endaweni engikwazi ukuyisa kuyona. Hayi Amani yakwazi ukuyiyela sisi ke ngisho bona ukuthi yabona kusebenza kakhulu ke na. Thank you. What's this? I can't pronounce your name. I'm so sorry. Kwa my again. So funa ngibhaxe. Ngizosotshalo amfalo watengishela ukuthi asambe ngisawa mama lo wayethe sembe uzongifuna ungikhombise igoli we uzoza nabangani bakhe khaba imali ngifuna kuthiwe kuzobe ngathi kushaya double date awucabange Jesus ababana ayicaje mfazi hi guys namhlanje kwa my no kodwa kwa my guys no ngiyakuthwa indaba ukuzwa kaMayimayi kunjani othi ngisearch ngiyokubheka ngeke no Chem it's not the best place sidlele ezivalweni zelokhu njani ze wardrobe kodwa kumnandi ukudla kwabo kodwa inqabo News Cafe no Hungry Lion cuz I'm used to that dog. What's wrong with you? Hi Nandipa, hi Minjos. What's good? Hi, I'm used to what?
Ha, mawuthi kwaMayimayi. Chomi uphuthu. Kelly. Ngulidla uyangazi ngilithanda kanjani uphuthu. Which one do you think is poverty? Uthe udlela futhi nayo sentweni phansi kanjeyana. Hayi sisi ngeke. Mayimayi, it's not poverty, Chomi. It's culture. It's culture. And it's then not poverty. They make shit lot of money there. It's it's not poverty though. It's not. Ngizobuyela back masungise khona. Sizohamba sika Mayimayi. Ifana semarket. Imtse nasemarket. Because njalo ubona ama video phela kulokhuzana khona. Ugeli uyito ugeyile khona. Uboss phela bese ufuna ukuhamba nawe ngithi uhamba nobani? Ngisusendi uya hosta ngithi ufuna uhamba nawe. Uthi uhamba nami uya. Ay ngeke guys ngehliseni. Kuyiwaphi? Kithi mina. Uthi kiyiwaphi? Uthi kiyiwaphi? Ngibuke mina ilokhuzana le ayanda le ethi i-Rockets wabayi. Yes, i-Rockets uya. So ngithi mina sengiyazi ukuthi vele usinto uzongikhisela ngihambe ngiye khona lapha e-Rockets. Uphuma bani? I hope uphuma u11 u11 this week. Yes. Uzosifica ke this time around. So ubese uyasho ke uthi ke ayiba umtshela ukuthi nami sosihambeni sonke can I take lo. No. Ngithi mina already ngimthandi mina so mase fika lapho ngizomqwaqa nje ngizomqwaqa uyangazi angikwazi ukuthula. Zobe sekumiddleman ngisho. Listen to me. I hate bullies. I fucking hate bullies because why the fuck are you a bully? I bully bullies because I can bully people, mina. But like I don't use it ngendlela wrong lento yokubullisha ngibullisha ama bullies because why are you just ubalekile? Why? Akona kini la and ngeslibele baby sithanda nawe and stuff. Kade simbuza athi singakhuluma akade asikhuluma phela mina no Edith. Angeke sikubaby sithi baby. Mina ibo xa esikoleni lana. Nimbuze esikhule siyabuzana ukuthi isayisikhulu simthela ijuice ihlambe. I hate bullies. I hate bullies with a passion. Bullies are those insecure people. Yes, I hate bullies. If you bully anyone, ingimthandayo, I am coming for you, and I am going to bully you, and I'm not even gonna feel bad about it. I'm not gonna feel bad about it. Okay, I might just sometimes just sit down and be like, yo, I kind of did too much, but like. You deserved it. You deserved it. Stop saying 360, ne? Bachele melo shembandla. Oh, we're almost on 100K. Wow. Look at you guys. I love it. Love it for me. I'm so proud. You there? We're on 100K likes. Aba gifty got angiboni kahle. Kwenzalani? Anyways, I'm a bully. I've been bullied. Obalethela la abakubullisha isibathuki. Hey, mina ngeke ngibullishe primary, ngifune ngibullishe ngibullishe sengiqaqele ekhanda. No one bullied me in high school. Bese ngisho ukuthi nje imagine like yo. High school bebengeke ba stand a chance. Namanje aba stand a chance. Ubatshele nasemsebenzini bebeqala nje bathi bahalela ukusukela. Shuthi inyama yami oyokubullisha ucabange. Ngoba bayazama shame ave bekuzama. Hayibo. Ave bekuzama. Uyakhumbula nalapho kulo umsebenzi wakho seThekwini. Hayibo Kelly. Like sekube manje kumele ngichaza ke manje kuthiwa siyamazi uyazi indaba ake guys come on. No, they're not gonna come on. Like yo, I think ngikhalela ukubona lo wayecomplain ukuthi you got yourself a Stanley Cup. I'm like, bitch, if you loyo separapaleso like hayibo. Like she was doing too much. I deleted number. I deleted her number. You told me. Because she was just doing too much. You told me. Uthi thenga Stanley Cup down nayo ilokhuzana i-driver's license. Ngithi wena unayo uthi akanayo. Ngithi pho ukhulumelana kangaka. Hawu ukhulumela into kanti nawe unayo. Intinwa kamnandi uyibuka nje. Akanayo nayo. Shabarabandini. Kelly ukhuluma ukuthi kumele kusingenze ukuthi wena nawo nayo ucabanga ukuthenga iskipa seAmani. Mina nawe basically siyafana Yini Amani?
I-Amani ban exchange Amani bale bhala lapha emuva lezi ikipa eqoqwe ubhala lapha emuva o la phambili ezimnyama. I think lo champagne iyangile manje kazi. Asho sikade kuyinkunka. No, I was drinking tequila actually all day. Uyiqedile? Yes. Hey, noma ungayiqeda vele lo i-tequila yo. Angiyathanda tequila. Like ngifune ukuthi ngijwayele. Khona ngekisangicanga ngoba inokungisakaza. Awukhohlwa ki-tequila Tom ngeke izikiyeke. Ngisho noma ngathi uyijoyele ngara i-tequila awukhohlwa. That's true. Tequila. That's actually true. He's not make sure. Awukhohlwa shame. That's actually true, but okay, things over the panel. Mindros, thank you for 100k likes and stuff. Ngifuni nje uveza amabele. Last time kade singasakwazi ukugifta ngenxa yebele nje. Ngafela ibele. Athi kumele ngifase nala. Kumele ngifase la. It can't be phela ukuthi usiluze imali ngenxa yebele. Hayi, ukhetha imali noma ukhetha imali? Ukhetha imali noma ibele. Hayi. Ngeke. Yo, last time khona umuntu wayelokhunje but like, why am I angry? It's fine. It didn't make sense now that I looked it, but I kept quiet. But when I got bored, I'm like, oh, one minute kanje. And that's how below took some. Mindlos, uthe izolo uzongisendela iGalaxy. Hey, ngikwenzela ama-Galaxy angakanani. No, but like actually, no, you ate. Yes, izolo you ate, Shem. Me? Yes, cause like ngisho ukuthi like utholele ama-gift yes, right? Yeah, me, I can show you. Never, nothing. Ngiporekile kanje bengitshela ukuthi ngina something. Mara ikhona kodwa is something. Sanibonani la ekhaya. Ni live yakho yazi. Wenzani? Abantu bakho bayakulandela moya kwama panel wabanye abantu. Yeah. Oh. Why? Cause like I just realized that I don't have like people who actually gift me like that. Nah. Yeah, but on your live, They are gifting, yeah. And abantu bakho masisi lana abasifollow thina lapha thina siyakufollow. yeah, like I don't know, like but bazithandela mina nje. You see, they like you alone. It's fine. Now I'm not. What you is I'm not gonna be their friend. Bazithandela mina nje. Abanye bazongibuka nje ngoba bafuna uzongidelela kuphela nje. Bazothi ube ngibona emgaqweni bathi Mindlozi ngithi hello, I'm not your friend, my friend. I'm not your friend, my friend. I'm not your friend. Hi Shaina. Where's Shaina? Nangu. Sure, Skoko. Uyamazi kakhulu vele. I miss you guys. Yeah. Nesicefe yeso. Yazi nesicefe. Umbonile lo muntu bekathi ufuna u10k. Hello ngicela ungisende ngibonile baby u10k ngine fro yakho la emotweni umfazi wakho ukhona la emotweni ngibona uhleka la. Ngikade ngiyazi. Ubethu phone uthi ngihle nomfazi wakho kunomfazi wakho la manje ngilinde ukuthi ehle kuzosokwazi uxoxa kahle. Like it's a prank. Angiyazi. Prank isimbi yabo yazi uyishaya kanjani? Athi laba bajika ngokumuntu bathi ukhuluma ngomama lakhe. Hayi kabale baba ngigibele akwazi ukuthi ngigibele itaxi othi baba zila khona limsedela u10k. Lalela ngithi manje ukugcwele eTaxini, so ufika uyikhulumisa nefoni. Hello baby. Ngiyawuthola u12k la efonini yami manje. Manje inkinga ngikhona ukukhuluma kahle umfazi wakho ukhona la emotweni leteksi engigibele kuyo. Hayo, bengizocrash out,
Awusho jika bonke babuze mina bengizothi ngiyacela bandla sithi usho noma ama-initials ngiyacela bandla ngiyacela ungangitshela igama lonke usho ama-initials noma isibongo-ke kuphela isibongo siqedile-ke phela ngcono ama-initials noma kusasibongwana-ke nje at least isibongo right bangani bami abahle si-right siyaphila mfethu we breathing through the wound but sothini semhlabeni la I don't see Shayina these days. What is that? sekhona iy'poki la ngikutshelile uyabona ukuthi angitho yabo manje ngirelaxile ngihleli nawe angisabi mina noma ngawe ikhethini anginandaba mina bangithuke ngabe nginovala kwalithi gu khona into ewile mhlawumbe Chomi wena ungifundise ubhayazi ukuthi ulokhuza kanjani because namhlanje they gave me imali because they said abakwazi ukungibuyisa back so bacela ngirequest banginikeze ucash imali ukuthi ngirequest uyangena la lethi phone hamba sesifone bafethu iUber ithi yami ngafuna ukusebenza abaqala ukusho njalo Chomi naseqaleni uyakhumbula wazi requested bathi send hamba uthatha ifone yakho hamba uthatha ngikhuluma ngokudla manje hamba uthatha ifone ngikhuluma ngokudla sidla Chomi history yes mina ngikhuluma ngokudla ngikhona ngikuthenga ukudla iyanqaba lento uthenga ukudla ngalesikhathi angidlile mfethu wish ingiyeza option yani ngitshela Chomi ingiyeza option yelento wayiziyo uba ingiyeza option yokusenda through i-contact like inamba in straight not ungena kwi-profile yakho uyafuna umnike 5 star ayimnikeza u4 shame ngoba ungithusile ekhuluma ngendaba yamabhoyi ama-Uber yazi ukuthi ayakwazi ukutshontsha izinto zakho nje ehamba yedwa akutshela ngibonane egoli niyaphila nonke izinto zakho hayibo unayi profile la noma uvela ungena urequest phuma uhamba nayi nje ine email yami Chomi mina ongenayo i-profile picture sacela nitap iscreen bafethu lapha ningifollowe lapha bafethu ekhale ngani zakwethu tap iscreen yangifollowa lapha awuvelile Scope ngiyavela ngine self confidence ungangithathi kancane lamalanga I don't do that self confidence hayi bandla avuyicisha phela wena Scope hayi phela angithu futhi ngimubi ngiyazazi kodwa hayi ngaleyo ndlela awukahle bona ungena la Chomi ku-activity hayi ngaleyo ndlela ngize ngisaba ukungena nazi hola mindlo sola imake solana ngenza njani yabona la ngithi khona home when ungena la ku-activity uzoba screenshotela mos ukuthi ikephi no yes ungena u-screenshot yona le trip lena drama lol sanibona niyaphila weli aningigifteni ningifollowa lapha abangangifollow mindlo singathi soya kwi-live yakho ngeke bayabhora bagiftane ne hayi Chomi wayingaveli le yasebusuku onaye ngabe siqhumile kwami manje ubonile izolo uthe ufika nje ngathi 30 minutes eyangigift ngabe sengine galaxy nokuba anigifteni umngane wami abantu bami mina bayathanda maru sisi uthe yo recharge nangi sekabuyile guys ayingivumeli kade ngibhalile la ama-comment ukuthi ngine u-PayPal wakho uma une-PayPal because ayingivumeli ukuthi ngi-recharge uPayPal wenzani uPayPal it's even better on PayPal, right? Because I want that thing. Put it on PayPal. We have a traveling this weekend. Yesterday I spent like 8,000 rand on my gift, so by loan. Like he hasn't told him 1.5. Yeah, that's the thing. Mina uyeke land. Ngihlala ubusuku bonke ngithola 1.5. Leave it. Just put it on Cindy's PayPal so that we can get. We have ukhona 1.5 kade ngithi ngizomgifta because kade ngithi ima ngizogifta because izola ngimgiftanga ngithi ufike vele ama-gift ami la osephelile 1.5 mindlozi emva kwama-gift amangaka hayi uTikTok uyarobha mfethu no khona mhlawumbe sebenyusile izinto ngeke banyuse i-price yabo ngeke nginyanyanga kanje ngithola 1.5 noma futhi ingoba abantu kade bephuma belokhu bephuma bengena okay maybe it's that kodwa nama didn't make much yesterday laphayana with all the gifts I was getting. I even got a train kodwa mengiphuma nje I'm like yo awwa cabanga lezo train bengena ke bengimele ngithola ama-shares wakhona and wena phela ubuthola nama-shares ami ke wes kodwa wena Sindu uyiphumelile akakhiphanga nje ngiziphumelile kodwa that's why
Uhambe Nalo. Oh, kuba ngihambanga ne. No, me like yena, me like yena. Damn. Ubungazi Mindlozi nami bengazi. Angikulela. Hayi bengiloko ngikhuluma ngayo lento uphume kanjani? Hayi bubu ukhuluma ngayo kanjani? Ngizongikwazi ongena ephakethini. Hayi ngicela uphume live nomngane wami please. Asambe live yakho Mindlozi ngeke hamba ufudumeza lapha ku live yakho. Yini bayabhora. Bazosilandela. Ungene ku-live mina sengiyaphuma. Ungisendele i-email yakho yaku-PayPal. Oh, okay. Kodwa siyakwi-live yaMindlozi uyeza ne? Yeah, ngiyeza. Okay. Hawu nami ngicela uPayPal. Thank you so much. Hamba ufudumeza kwi-live yakho ke. Abungilethela abantu abafuna ukungiphatha soft shame. Lento yenzayo. Yenzayo mngane wami lena yokuthi usebenzise lo muthi usebenzayo lo. Ngidla umuthi mina ngiwuthi. Let's make a deal. Whatever money you make, I have a 30% there. Yeah? What? Even on my side, I fit in and I'm just ngabangani. Anguzwa khulumela phezulu. Network, hello. Ngiyovulweza. Okay, ngizoza. Ngiyakuzithamba ufudumeza life wakho wena kancane. Fika ngo-20 past wena Chom because it's 07. Thank you Samson. Hayi ngo-20 past hayi ngeke ngisahambe. Okay, angeke u-20 past ukude kakhulu ke ngo-4 past. 4 past. Hayi ngisahambe ngihlala. Asilaleli. Phela sesihambisa ulona nje manje akabuye ke. Natasha. Akabuye uNatasha ke. I will decide today I don't want to open the panel. Natasha akabuye ngihlala ndani. Akabuye ke why ungafuni? Angihlapela. Why imangisendele u-Amanda live because gift because ngazona ama-gift yena like u-recharge too much. I hate them today. Oh bani. Ngicela bafethu ni tap screen ni follow nangu sisi wami. Ni follow umngane wami lapho sinda bangamfollow. Ngeke kodwa izolo guys angilalanga ngizohlala kama-comment. Izolo hawema mina ke mina futhi shame bandla yazi. Ngophumula sibolethu shoot. Ngibambe ngekhala izolo wagcina ungalalanga mfana wami bengiqala ukubamba kanje. Ngisho emsebenzini cabanga. Awuyange emsebenzini sisingobani? Because ngisebenza esibhedlela ngisebenza 12 hours so it was pointless ukuthi ngiye emsebenzini like ngikhathele. Oh nangu Bishop can you let me do like this. Lords. Bishop simbolile lapho futhi. Guys, sengiyekile ukulike ngoba nakusifike 100k likes. Come on. Bafethu ngicela ni tap screen ningifollow lapha ningigift lapha ekhaya. Ayikhale bafethu. Or nifuna ngibeke isigqoko sami kanje njengayizolo ngoba anginincengi mangisibeke kanje. Niyangifollow ningifollow it's fine. Ave ngikukhumbule mase kutholakala empilweni yami ngikukhumbula uzomemeza nje. Hey, tap the screen. Ngithephe screen manje. Uyimemezela nje just engakhulumisi. Cela tap screen bafethu ningifollow lapha ekhaya. Escape. Ngiyablockana ke mina mawukhuluma into engayi-understand kahle. Ukhuluma into engizoyizwa. Mnandi ayikho sweet. It's sweet but it's not like mango. Mango was bad. When Tasha. Mango was bad. Yeah? Tasha. Yeah. I'm going to Tegwini on weekend. So I'm hustling. Well, I'm going with I'm going with Cindy. So can you please make things right? It's giving obsession. Ngiyeza ngoDecember eThekwini Nkosi yami. Samsultan. Ngathi ngabona usubuyile lapha phesheya. Angikuzwa? Ngathi ngabona usubuyile phesheya soyiqhophoza sonke la sisi. Ngiyeza for 2 weeks. Ngiyeza umhla 20 December. Yiza as it was. Sizobuso soyiqhophoza kakhulu ke kulokho. Ningitshela mangifuna nginiphathele izinto.
Yo, yes. clock it. Ngifuna Clock it. ina uhlala kephi kombe uhlala kephi? eCanada, eToronto. Well, it's not really Okay. Toronto, but Nina Toronto's ulokhunjana lapho u-Fashion Nova uyashesha ukufika kuwena lapho? bruh, it literally takes 2 or 3 days. Naziya, nakho-ke. Bengizo to show makeup or skincare, don't. I'm not a skincare babe. Like, angazi ukuthi ngumuntu onjenge intombazane enjani ngampela yazi. And this nama Arabic perfume most popular. Nama perfume amaning. No, ama-cologne wakhona ayashisa ama-Arabian. I need a cologne. Maning. Ubuyele uthe uhlala kephi Canada? Is it Canada? Yeah, that's Drake. That's Drake. Where in ubuyele no Drake. Ngifuna uDrake. Hayibo, ngizomthatha Miyeke lona 2 followers. Don't do that, sis. Ngibuyele no Drake. Oh. Yeah. You must be aware of those comments. Don't like umuntu ona 4 followers. Relax. Angimnakanga ukuthi ukephi, but Ngicela ungibuyele no Drake. Oh, ngizomthatha uDrake. angazi hamba ngqongqoza somewhere. Oh. Akahlale eCanada, uhlala e-US, but wase Uhlala eCanada. khona kodwa unomuzi lapho uhlale uyaya kubo lo yampana yamstalker uyaya kumuzi wakhe walapha yana. Oh my God. Mr. Bonga, awungigift lapha ngibona Next Guys, year, I don't know how to. Oshawa, he's not lying. Mathu ulona useToronto because le ndawo leza yeah, awungigift ngibona ukuthi useToronto. Sima. If useToronto 2026 guys nize eCanada ngizoshaya amagigi nyana. Kulula ukukhole ilokhunjana yakhona. Sesiqedile bese ikhuluma lo ndaba no sise ku WhatsApp. Masi u2 ngicela uyi-charge Kelly. Usho ukuthola i-visa yakhona? I-visa yakhona is it easy to get it? Yeah, it's easy because owase South Africa, but if you're not South African, Nigerian kanje kunzima ukuthola. Usimeme host sibona abantu. Hey, bakhona abantu la. Hey. Hey. Bakhona. Hey. Bakhona guys. Hayi abantu abakanjalo like abantu like in general. Ngilalele ngithi hey. That's all. Namusukuba njalo wena. Wena yini? Ngikade umzila la. Hey. Kade umzila la. Okay, ingakade kakhulu phela nawe. But Cindy, wait, Fashion Nova, I would delete in South Africa. Noma anama Ngiyadeliver ngine-phobia nje engayazi ukuthi iphumaphi ngiyasaba. Angazi. Isekamarini. Phezulu bed. Ela bafethu ningifollowa la ningitap screen lapha ekhaya. Yini namhlanje wahamba kancane lo live. Yabona nami ngu-80K ungibona nje. Thank you Michelle. Ungibona nje. Nami ngu-80K kuzi-birthday yami next month. Why are you using your cousin's account? Come with your main account. Intombazane le kade uthi gift. Mr. Bonga, never. Uthi usebenzisa i-account ka-cousin wakhe. Why in the land? How is the cousin comfortable with that? Siyashaya. Angithi manje ngitshelile ngathi you must respect. Yebo. Yeah. You must check these people and Mindlozi respect. kodwa yazi ku-live yakho yazi Mindlozi. Sabe. Ama-gift ayayela. Asambeni ke vala manje sifike singene sonke same time angifuni ukumiswa mina. Mindlozi sihamba ufudumeza. Angeke angifuni ke ngamane sihlale la. Ayi cha sambeni it's fine. Yavala singena sonke same time ngaloko ningimisa la. Awulawulana uyangilawula. Nawe uyangilawula wena. Nawe you owning me. Liwena. Wena. Oh. Shabuke. Angiphumuke ngasikhathazi la.